Hawu, baba. Wenjani sami wasuma kaDipopani? Kwenze njani? Uqalile-ke lezi zitori zakho zokungabi right uqhamuke la usuphefumula manje. Bokuma ulande emfuleni le kude kanje. Kwenze njani? Khuluma nami. Hawu, babake. Khuluma nami phela. Angithi uyazi ukuthi mina I'm here for you. Ngila for wena. Uyakwazi lokho ngithi ayikho into engenze ngikwenzele yona mina. Uyabona? So khuluma nami. Kwenze njani? Angithi uyazi ukuhlila amadoda kuyabikho. Kwenze njani manje? Hayi lokho kwami. Kwenze njani? Hayi okwami sekwehlule indlovu. Kwenze njani mpela? uNkulunkulu yakhetha abangani bakhe. Uyakhetha ukuthi ufuna ukubusiswa bakhe. Abanye abantwana bahamba ngamaferrari, abanye abantwana abafana bahamba ngemoto ephezulu ama-Ford Ranger namasuzuki. Mina hamba ngeenyawo ngiyatype. Akusabi noma uno noma ithezi-ke nami ngihambe ngihleli njengamanye abantwana. Umuntu sezofe engenayo imoto. Kanti-ke khululeka sana sami, khululeka. Yes, khululeka nje. Wonke umuntu egcineni uzofela nayo imoto. Kanjani? Wonke umuntu nje egcineni uzogcina efile nje nayo nje imoto. Yes, layela ngikutshela. Yabo isifeni sakho kwi-funeral yakho usushonile. Abantu mase belindile isidumbu ukuthi sifike ekseni. Umfundisi uyosho ukuthi imoto kamufi isifikile. Mase ngena wena ke sihamba sami. Uyabona? Mase uyangena ke lapho uhamba ngemoto yakho. Uyabona ke ukuthi egcineni sonke vele sogcina sife sinazi imoto. So ungakukhathazi nje wena lokho hawu ungakukhathazi. Yeah, uyabo? Yeah. Ungakukhathazi nje lokho. Hawu. Hayi. Uthini? Manje uthini?